Inibingelela kuphina kuphela kufinye Colombo njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Bingelele babukele Select Africa TV igama lami ngikwazi wakhe ngoThobisani ngwakamthembu bafowethu ke namhlanje bafowethu ngivakashela insizwe ephathi sikwe insizwa esiza abantu emphakathini esiza abantu umhlaba wonke. Hey baba asikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV. Ngiyabingelela kakhulu abadidiyeli beSelect Africa TV bonke nabasibukayo emakhaya njengamanje siyabingelela umthando wabantu lo ubaba Mnguni uprofessor sehlula amanye amadoda indoda engazalwanga okwasa nje isikhona cha ngiyaphila indaba zethu. Baba sijabulile ukuthi usamukele la sifikile isamukelwa ngokukhulu ukuhlonishwa bajabula abantu sithokoze baba ukuba sekhaya kwakho. Ngiyathokoza kakhulu nami uba senikhona esikolweni esikhulu saseMawoti okusona isikolo lesi sasenanda eMawoti esizala zonke lezi igodle ikhona esegoli nesisemalahleni kodwa indlu nkulu ilala umsebenzi wami engawuqala khona ngawusungula khona njengoba ususabalele kangaka so njengoba ningena la ekhaya ke cha kuyintokozo kakhulu ngikholwa ukuthi nabalele cha bayathokoza ukuthi ninyathele nje kulamagceke. Sibonga ukwemukelwa baba. Asiqale la baba. Namhlanje umkhulu kangaka izwe lonke namhlanje wazi umhlaba wonke isukaphi lensizwa nalento ephathiswe yona. Yebo cha insizwa lena ingekuzalwa empangeni kodwa ukuzaleka kwa empangeni izalwa umuntu wokufika empangeni osuke emangoza kamhlaba uyalingana ngokwemsebenzi ke wagcina ke esezoba sempangeni lapha na ke kwesikazungu endaweni yasematshana ematshana mevamhlophe kwakhelene thina kodwa sisesigodini ukuthuisa emankanyaneni. Yebo ila khona okwasa ngiphandle khona endaweni ke yasemankanyaneni ngizalwa uGumede ubaba ke igama lakhe kuthiwa uspoke sendawo. Iyona into engizalayo leyo ingizalwa umama ewumadludla ila khona ke engikhuliswe khona ngakhulela khona ngezikhali zodlame sasisuka ke manje la emeva elapha ematshana sabuyela ke la ubaba azalwa khona emangozi kamhlaba yalingana endaweni yasendlundlweni safike sakha khona ke sahlala khona sakha kuthe masindlame seyiphela leli yakhaya alifanga lalokhu likhona so ke namanje lamakhaya ke akhona komabili ke ilapho umuntu ke ake wathi qhu khona wahlala iminyaka ethile ngabuya ke ubizo kula ngisithatha ke lwazongifaka lapha eThekwini eNandi Mawoti ngeza ngumuntu ozosiza abantu ngagcina sengihlala unomphela kahle ngangize umuntu ozosiza abantu amasonto amabili ayibiyelele emuva kodwa ngosimo somsebenzi ngagcina ke sengihlala ke sengisabalala njengoba sengisabelele nginebandla elikhulu la nginomsebenzi omkhulu la. Baba ngiyayizwa wayibeka iyacaca futhi ngiyathemba ukuthi ababukeli bayizwa. Nakho baba usunikezwa ithalente lakho selivela ithalente lakho livela kanjani livela inyanga uyahamba mhlawumbe uyemanzini uyolanda inyoka noma iqhamuka ngokukhuleka uyaprofetha izinto ezikanjalo. Yebo cha mina kuze ngibe khona izwi la khuluma ngakazalwa ukuthi kukhona umuntu ozayo izwi la ngiletha mina ngqo hayi ukuthi njengoba ngithi kwasa ngiphandle akuzona mhlawumbe izibongo zasebholeni into eyenzeka ubaba wabona umuntu ebusuku elele wamnikeza indwangu ekuhlaza wathi nansi indwangu kule ndwangu lena isipho sakho lesi sipho lesi
ngicela ukuthi ke usiphathe kahle isona lesipho esiyokwenza lesibongo saka Mnguni sisabalala umhlaba wonke nasi isipho so methu uyabheka lapha esipheni njengoba sivulwa nje ufica kunengane yomfana okuyimina igoqwe ngendwangu ehlaza manje uthi uyabheka hawu nansi ingane yelokhuzana ingane yomfana imina babeyabheka hawu ingane yomfana imina njengoba kungenalo igama nje umfana alikho elinye umfana ngoba kuthiwa hawu yini lena hayi ingane yomfana kodwa hawu umfana udu so ke lento ke yenza ukuthi mangikhula ngagcina sengingahafani nabanye la ekhaya ngaba nenkinga ukuthi mangesikoleni izicathulo ayigqokeki simane unyawo zibe enkulu ukudlula izicathulo ngoba namanje isicathulo nje ngiyasiqoka ngoba ngiyabekezela kodwa azivumi mangesikoleni nginenkinga yezicathulo 2 ngizoba nenkinga ukuthi ngizongezwa amehlo azongakwazi ukubona into ebhaliwe nento eshiwoyo 2 ngizoba namandla ukuthi mase ngifikile esikoleni kufanele ngilale ngikhonyisha izinto ngilele ukuze kuphele i-period leyo suke kukhulunywa ngayo isikole siphume njalo ngagcina sengibona ukuthi hayi esikole angisiyeke kunenkampani yangasekhaya enkulu nje okwakuthiwa impangeni milingi okuyena inkampani yayikhona ngabona ukuthi ake ngiyozama inhlanhla khona ngiyisebenzele ngikwazi ukuthi ngilungisele izinto zami hayi nakhona ngathi ngithi ngavela ngakhubazeka straight ngahlala phansi ngangakwazi manje ukusebenza kahle iqolo lifile akusahambeki kwaphoqeleka manje ukuthi ke cha angithola indlela yokuthi angiyeke ukusebenza kodwa manje inkinga ngizophila ngani mangingasebenzi ngoba kuyakhonzwa la ekhaya nginawo umoya ngiyaprofita kodwa imithi angiyazi so wagcinakala manje ukuthi ke cha hayi mangavuma ukuye ukusebenza ngizoshona kwase kuphoqeleka ukuthi angisithathe isinqumo sokuthi ke cha angisebenzi and lento kufanele ngiyenze ngizothola ingane ezingamawele umakoti meyobheka kusathiwa hayi u3 months noma u4 months mina sengiyeke umsebenzi lezi ngane zizodlala ngizizanga akubanga lula kodwa kwaphoqeleka ukuthi angivume ngibothi uzokwenzakalani usuke ngavuma ngalo ukuthi ngiyayiyeka umsebenzi usuku lwaqala kwakhona abantu ekseni ngabo6 abahlezi la bathathu abaphethe amanzi abazocela ukuprofithelwa alamanzi ukuthandazwa lamanzi ngangivuka njalo ekseni ngo6 ngangiphuma ngawe endlini ngemsebenzini u6 ngangivuka ngawo ke sengizobona nabo abantu bazohlola ke sengiyahlola ngiyabahlola kutholakala imisebenzi kutholakala yonke into indlela kumele kwenzeke ngayo awu umsebenzi waqala kanjalo kwaqala waneyinkinga ke umsebenzi ngoba umsebenzi mawuthatha lowe kwelapha akulula akufani nokuthi nje umisa itekisi uhambe etrobheni uthenga ubuye kunzima ufika usebenza ngokwesiphiwo naso kube khona abantu abadala asebahluleka bona ukusebenza bese bevele bekuvala laba abantu kade beza bebavala ukuthi bengizi ngomuthi hayi ukuthi idlozi elivala abantu hayi ukuthi idlozi elidikilile kodwa uvalwa ukuthi labantu banomona ukuthi kwabhizi kangaka ake sivale bese kuyavaleka so ke kwaba nezimo ke enjalo ezikhona kwaba nezitho endleleni kwaba nayo yonke indlela ngokuthi ngagcina sengumuntu ongene ezingozini zemoto mangashayela imoto imani ifike lento yami ngibe nenkinga ukuthi angisakhona ukudrive kahle noma ngihlele eceleni ngibe nenkinga ukuthi imoto ufuneka iphenduke ngoba lo muntu uyiyena owayengilethile akasanakiwe oyithongo so kubiza ukuthi kuqalwe phansi futhi kwenziwa izinto kuye abongwe njalo ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngephambili ingakho ke kwahamba ke ngalandela amasiko anjalo ngagcina ke umsebenzi wami kusuhamba ngendlela ukuthi ke uqondileke nje ubuqondile nabantu abavalayo ukuthi ungabi khona umsebenzi ngoba ngisho inkonzo uyasondisa bakuvale
lihlakazeke ibandla beningena abantu uze sontweni ngoba sekhona sebekuvalile. So ke izinto lezo sengidlule kuzona esengizazi engikwaziyo nokuthi ke zilungiseka kanjani. Ngiyayizwa Mnguni wayibeka iyacaca. Babukeli beSelect Africa TV nginodokotela uMnguni la. Sikhona la eMawoti bafowethu la esibambe khona iSelect Africa TV nganitshela ngathi ifika nomaphi kulabantu enisukeni badinga. Dokotela, iyenzeka lento abazali bayayibuka kuwena. Bathini ingane yabo kwenzeka izinto ezikanje? Ngoba phela khona into ethu thina masikhula nina njengoba ningoba abanye nithi hamba esikoleni kumele ufunde. Kwenzekalani kuwena? Bathina abazali? Ndaba ezetha ekhaya nje singakhuluma iqiniso sibaningi kakhulu. Kodwa ngomunye wabahluleka ngempela uqhubeka nesikole. Mina ihlazo bethi ungayixoxi lento mina nginandaba nayo ngoba iwumlando kumina. Mina ngafunda iqala kusathi first year. Ngaqala ngaze ngafika ka 5. Yes. Ngifunda nje kahle. Ngiphuma top 20, top 10, top 5. Yonke into ihamba. Engena inkinga nje. Konakala nje uma sengithomba, sengingena ebufaneni, sengise high school. Kwavaleka yonke into. Isikole ngifunda kuso, ngafunda esikoleni ngiyalwa. Ineyinkinga angifunwa, ngizwana nothisha kodwa angiphoxi kodwa ikhona lento ukuthi ngibe nyama nambana. Egcine sekulweka nginamanxeba engabuya nayo esikoleni. Kodwa masothi uyalandela ubone ukuthi shuthi khona mase ngimdala sengiyabona manje ukuthi wakuyilento ngoba ngangine inkinga enjalo emva kwalokho ngiyayazi into efundiwe ngiyazi yonke ebusuku ngiyafunda kodwa mase kubhalwa angazi nje ngathi nje into ekuthiwa ukufunda nje angaze ngizwe empilweni yami bazole kubhala ngafeyila ke ngafeyila ngayeka uma ngoba wayethanda ukuthi ngifunde futhi wayazi ukuthi ngiwumuntu ohlaniphile wayethi angiphikelele okungcono ngishintshe isikole ngithole esinye isikole ayina khona ngasithola esinye isikole kwafana ilapho engazi ngaya khona kwabuhlungu ke ngoba kubuqamba amanga yabona ingane mayingenwa umoya othile noma ingenwa idlozi elithile kunzima ukushesha ubone ukuthi lengane ingenwa idlozi awukhona wena sokucabanga sengathi mhlambe hayi izinto ezithile kanti ingenwa ithongo elithile kwakunzima kakhulu bona babibona sengathi hayi kusengalunga ngizofunda ngifana nabanye abafowethu sebafunda baqeda in kwakunzima kakhulu kodwa manje njoba kunamajazi kunayo yonke into ngalobo bunyanga bami imase bebona ngeshwaka kasekho kumama kodwa kusekhona umzali obaba mayibona manje ukuthi sesiyabona ukuthi kahle kahle wena wawuze ngokuyisiphiwe vele ekuqaleni futhi nesiphiwe sesiyasibona imphosa ukuthi sila ngoba nakho uzenzile izinto mhlambe abantu abafunda esikoleni nabantu abasebenzile nabasasebenza namanje mawubuka indlela mhlambe abaphila ngayo nendlela abayizamayo uyabona ucishe ifana okungukuthi mhlambe amajazi emfundo iwona lawe engawatholanga ngazothola lawa amajazi engiwathole ngokusiza abantu. Baba Mnguni uyayibeka iyacaca and into esibukayo manje kulesimo samanje baba Mnguni kunalento ethi abanye abantu abakholelwa kulezi zinto zethu zesintu. Yeah. Kuhambe uthola ukuthi impilo yalo muntu iyashabalala noma ikabhlungu iyaphela kabhlungu. Uthini kulabo bantu ngoba ikhona lento yesintu asibuyele esintweni sethu. Yebo. Ngasho ngithi indaba ezitha uma singabantu sinenkinga yokuthi sibizwa ukuthi singabomdabo. Mawukhuluma ngomdabu sikukhuluma ngokuthi lo muntu wavela emhlabathini lo muntu wadabuka emhlabathini. Umdabu uchaza ukudabuka komuntu emhlabathini. Umuntu kahle kahle akekho umuntu oqhuma etsheni kodwa umuntu uzalwa omunye umuntu. Njengoba ngikhona nje
ngiphila egameni lokuthi nami ngizozala abantu abazosala bephila sengingasekho nabangizala bazalwa abantu ababephila baze badlula njengamanje basingathi silanda ukhokho wokhokho kungaduma ikhanda kodwa into ekhona ingakho sinomuntu obizwa ngoNkulunkulu ngoba umkhulu kunomkhulu so ke wena njengoba ukhona nje uphila imfihlo ithi lo mkhulunkulu uyena owakhe umuntu wambumba ngokwehlabathi and then masembumba ngokwehlabathi wamtholisa umuntu owumsizi olabantu bazohlala bobabili emva lokho wasethi ke zalanani ke nandi ubashiya ingakho ke manje sithi uma sibuyela emdabini sibuyela esintwini kuchaza ukuthi sifuna ukwenza izinto ababezenza bona kudala ngoba kudala wayengashona umuntu eneminyaka ewu20 kwakuyinto nje eyichili eyichilo ngoba kwakwazi ukuthi umuntu uhlulekwa ukuphila ezalwa kuphela mekwazalwa nje umuntu uba neminyaka ewu120 140 180 kwakuyiminyaka le eyayiphilwa yaya ngokuya ke yehla kodwa sikhule uma kuthiwa kushonwe kuloya muntu kube ngathi kuloya muzi engathi into enkulu kwakunzima kabi ukuthi uma kushonwe lapha kuzile wonke umuntu kuleyo ndawo kuzile kushone nje umuntu ngoba into eyayingeningi so ngokuhamba ukuthi sibone sengathi lento yokudabuka nalento yokuzalwa ayikho kube khona imfundiso ezithi hayi abangasekho ba madimoni abangasekho hayi into engekho umuntu kumele akholwe uNkulunkulu siyithathe mawala sangafuna ukuzifuna thina ukuthi kahle lo uNkulunkulu ungubani laba bantu sizokholelwa kubo bona bangobani ingakho ke kugcine sekubonakala manje ukuthi izwe seliyabhubha ngoba laba bantu abangoNkulunkulu abangokhulukhulu bethu asibabiza ngamadlozi sebesifulathela ngoba sesenza izinto abangazazi akushiwo ngokuthi imfundo ayibalulekile ibalulekile imfundo kodwa ukuzazi ukuthi uzalwapi ukuzazi ukuthi impilo yakini injani kubaleke kakhulu lokho ungafuni ukuphila impilo yakulo yamuzi noma ufuna ukuphila impilo yalesi yasizwe funa ukuphila impilo yani yakini ukuthi thina ekhaya senza ukuthi noma ke thina njengamazulu senza ukuthi thina njengamathonga senza ukuthi thina njengamaswazi senza ukuthi ungathathi into yesizulu uyenze ngesiswazi uthatha into yesiswazi uyenze ngesizulu iyaphambana uma ekhangeni bekwenziwa ngembuzi umsamo usufike Eastern Cape wabona kwenziwe ngemvu ngoba imvu imnandi kunembuzi usuthi hayi la ekhaya akwenziwe ngemvu usuphambanisile bese ziyaphambana izinto mhlawumbe zingaphambani kuwe njengenhloko yekhaya zivele iphambane einganeni zakho wena ungasekho inkinga uwe ophambanise ubudlozi bala ekhaya waphambanisa nesinto sala ekhaya ngokwesintu umuntu omdala kabhekwe emehlweni ngokwesintu isilungu sithi ukuze umuntu umbone ukukhuluma iqiniso ufuna umbuke emehlweni isilungu leso thina sazi ukuthi ingane imikhulu umuntu omdala ibheka phansi isintu isintu sithi mawuhlangana nomuntu noma uthiwa ikuphi uyambingelela isintu leso ukuthi sawubona awubingeleli ngoba ufuna into kodwa manje umuntu uyabheka umuntu uzokubingelela umuntu ufuna ukubuza indlela yes ukuthi ke indlela ethile noma indawo ethile injani ngisho umuntu wesifazane umbingelela uyethuka ngoba ucabanga ukuthi uzofuna inamba kanti wena ubingelela ngani ngesintu sinjalo ke isintu ndaba zethu baba uyayibeka yacaca baba sila ematikwe namhlanje emawoti isemawoti sorry isemawoti ayafana lamanje ayefana baba umphakathi wala emawoti sifikela baba siyabona la kwakho kugcwele uyabona ukuthi ikhaya eliwom ngaphandle kwalokho leli khaya eliwom kodwa ukwazi ukukhipha izinto usondeze abantu kunezinto ozenzayo akukhona kuphela ekuthenini usiza abantu ekuthenini uyathandaza kodwa uyakwazi ukubiza abantu emphakathini ukuthi asihlangane khona into enkulu baba othe uyiphathela abantu bala cha ndabezitha lapha nginendawo uyibonile yes ngayakha nje ngiyakhela ukuthi ngiqoqa abantu
abantu mangibaqoqa lapha ngisuke ngifuna ukubanikeza izinto njengokuthi njoba ngelapha khona izinto ngampela umuntu ofundayo umuntu ohola iqolo umuntu osebenza mhlambe ngendlela engekho kahle angakwazi ukuyithola noma esethanda lapha esikolweni ngokwama price kodwa manje mangibaqoqa abantu kanje ngisuke ngizobanika mhlawumbe izinto ezilula ezingathola nombani mhlawumbe ufuna into okugeza ufuna into enhlanhla ufuna ini ngama price akahle ukuthi ayithani lokhu phinde ngibakhulekele ukuthi ke namhlanje cha lo uyakhulekela hayi ngoba sizomnika imithi akhulekele nje umuntu ahambe ngoba enye into impoti hambisana nenhliziyo ukhona umuntu ongathandi imithi othanda nje ukuthi nje kukhulunywe ukukhulekelwe omunye uthanda nje uyikhezela ngensipho akafune egqoma akafune kuphalaza njengamanje kunalento ye-COVID abantu bayasaba ukujova kukhulunywe nami ukuthi angenzela abantu imbiza yokuphuza yokugoma uyiphuza kanye emhlabeni uphinde uyiphuza eyokugoma awufuna ukujova awufuna ukwenza izokusiza lembiza so bese kuba ukuthi ke uma ngibabizile ke bathola izinto ke ezinjalo so njengamanje ngokubuza nje cha nginohlelo olukhona ngomgqibelo mhla ka28 yeah lo mgqibelo siyakuwo ngizobe ngibabizile ke ngizokwenza inkonzo enkulu yokuzalwa kabusha yokugeza ngeqanda nobisi so bonke abantu abazobe khona bazobezozalwa kabusha bayagezwa ngeqanda nobisi le nto kuyasiza ekuthenini unamathunzi wadibana nomuntu uthola ukuthi lo muntu lo wayefele engagezile wadibana nomuntu wayephuphuma isisu uyafungelwa unesilwane nomoya omubi umzimba wakho usugcwele lesisinyama so manje mawuzala kabusha kufa yonke lento ngoba kuhle kwenyoka inyoka iyebuza ikhipha isikhumba esidala ifake isikhumba esinjani esisha ilento engizoyenza kubantu njoba ngibabizile bese kuba izinto eziningi zahlukahlukene ke abazoke beyithola into ke zobe ikhona kodwa lena ingqophamlando le indumezulu ayifani nenkonzo sengike ngazenza ngoba ngiphethe abaculi lana abaningi ngiphethe abantu abamotivatayo engizobe ngibese kubantu ngoba ngiyakholwa ukuthi umuntu ungamelapha ngemithi kodwa inhliziyo mayingakhululekile angeke ngisho inhliziyo but makuthiwa imnyama ngeke uzudle kunjalo kufanele kuvume inhliziyo kuqala manje ngiphethe abantu abathandwa abantu ngiphethe abantu abalandela abantu ukuthi cha jabulani nanga abantu benu mina ngiyabalapha laba bazobajabulisa ngokomoya kunjalo yebo baba abantu bathi udokotela Mnguni simthola kanjani ngoba usefikile la kwi-Select Africa TV and bazofika abantu bathi simthola kanjani cha isehlula amanye amadoda ke yimi angifani mhlambe nabanye abantu mhlamba bakhona ngokwendlela engigadla ngayo ngigadle indlela ehluke kakhulu ngikholele ekuthenini ma umuntu ngimnikeza umuthi wami awubone umehluko ngoba iningi labantu sebephelela namandla okusondela enyangeni ngokusaba ukuthi inyanga izongakwazi ukunginika into engifunayo kade ngizama ingakho ke abantu abaningi bethi ngisehlula amanye amadoda ngoba indoda mayisiki ihambile yenza yahluleka yakweza kimi ngifike ngisize ithayi Mnguni ayo isehlula amanye amadoda sengihambe kakhulu hayi kodwa hayi ubehlule ilungile lento into kanjalo inamba zami ilezi engicabanga ukuthi bazoyibona la ngaphansi kodwa angisho ukuthi izo lezo ezami 2 abantu bakhona bhuti wami abathatha igama lami befuna ukuzenza mina kubantu bebe nama account abavula ku Facebook bebe nama YouTube channel bebe post isithombe sami bethi Mnguni abantu abafaka imali abantu abenzeni ngicela ukusho ukuthi lokho ngeke ngikwazi ukuvimba kodwa umuntu akazi ukuthi uMnguni utholakala eNanda eMawoti mengekho la eNanda eMawoti uMnguni usuke eseGoli eMidlands mengekho eMidlands usuke ese Witbank eMalahleni izona ndawo zami lezo anginayo imali efakwa kaPep naka Spa
no e-wallet anginayo. La kune account ikhona eregistiwe eqondene nalomsebenzi ayiyodwa. 2 anginayo umuntu engithi mina faka imali ngiyothenga imithi khona ngizokulungisela into oyifunayo. Cha, imithi ngihleze ngiyigayile. Wena mawuzile ufika usezakale ngeke ufake imali phambili angikwezi lokho. Uma eke wathi umuntu faka imali phambili kunemithi engiyoyithenga faka imali deposita e-wallet uvela ubone ukuthi akusiyena Mnguni. Noma unikwe account engenathi sibongo sakwa Gumede Mnguni ubobona ukuthi cha ngirojiwe. Yeah, lokho ngithi ke angikusho lokho ndaba ezitha nabathanda beSouth Africa TV bazi ukuthi uMnguni uyindoda nje eqondile enomuzi wayo elaphela kuwo mangeke kulomuzi ngisuke ngisegoli make egoli ngilapha angeke kusasa kuthiwa sengishintshe indawo yokuhlala ngisatholakala ngitholakala zonke izinsuku. Dr. Mnguni sizwa bafowethu isixoxile umlando wayo njengoba beningithumile balibukeli beSelect Africa TV. Ngifike ngabusake la ekhaya bafowethu ngamukela ngesandla esihle kakhulu. Bafowethu uMnguni niyamthola ke bafowethu lezi inombolo enizoyibona lapho ngezansi zibhaliwe niyamthinta nje asho ukuthi nihlanganaphi. Nizwile Joburg ukhona Malahleni ukhona. Bafowethu siyabonga kakhulu baba, sibonge kakhulu baba, sibonga konke okuhle osenzela khona emphakathini baba. Awu ngiyabonga kakhulu nami ngiyacela ukuthi indlela ingapheli namhlanje ayiqhubeke indlela nisondele nize siphinde futhi sisebenze sikwazi ukuhamba siphambili. Facebook nakhona ningene ne-channel yami nje eqondile ikhona uDr Mnguni kuphela na Facebook ngokunjalo ngikhona inkosi nibusisi. Select Africa TV uya subscribe bafowethu nihleze nisilandela ubaba Mnguni niyamlandela ku Facebook ukhona yonke into bafowethu uthi Select Africa TV and uya subscribe bafowethu uhleze usibuka njengoba ngiphathele isizwe nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami.